izoshintsha lento kube sengazuthi lento izopromote idamu lika King Bhaka, izopromote iy'tezi za King Bhaka, izopromote umakhandakhanda ka King Bhaka and stuff yabo. Ngiyacela my brother, as much as ngirespecta umfowethu lapha uMasango, ngibarespecta abakwipanel, ngimrespecta uMyeza, ake sibalekeni lento yokudivert abafethu ngoba kunabantu inhloso yabo yokungena bafuna ukuthola kakhulu ngodaba oluthinta uTamara, and nami ngiyafuna ukuthi engathi mayizi imibuzo kube eqondene nodaba oluthinta ukuvalwa, nithinta inkulumo nelithinta abantu abagcine bengazizwa kahle inkulumo zikaTamara ukuthi ngampela King Bhaka bengabe uTamara ethi ngokubona kwakho ube wrong yini noma kade right. Angithi mina sengizokukhuluma ngokwe-experience yempilo, sengizokukhuluma ngokunqoba, sengizokukhuluma ngokuthi ngiyazi ukuthi abantu bakha imizi yabo, angithi ngiyazi abantu babaphathe emsebenzini, abanye basafuna imisebenzi. Mangivula umlomo wami kumele ngikhulume ngimcabangele umuntu ukuthi bengasekho ku-live unekhona lakhe, ekhoneni lakhe akanqobe, bengabe nqoba amazwi wami akahlale enkeneneza. Kodwa if uzongi-invite Myeza, invite laphayana umfowethu uSihle Masango, mina ngiyathembisa ukuthi ngizoba khona. Mase sikhuluma-ke le yedamu yokuthi imali yenziwa kanjani and stuff yabo, ngoba nayo iyi-topic ende ngendlela yayo, because khona into engifuna abantu kubatshela yona ngokwedlozi lapho, khona engifuna ukubatshela yona ngokaNkulunkulu, khona engifuna ukubatshela yona ngokwesibindi nokuma. Hayi mhlambe umuntu akabonga King Bhaka, mhlambe ugeqa amagulu emuva. Amaselese lakho baba uMyeza ya sekusebusuku impela kodwa asiphazamisa. Asazi noma ukhona kwaBhaka, mhlambe uwaBhaka nje sikhuluma edanyini, mhlambe yinto esingazi kodwa ke amancoko cha baBhaka umuntu akabonga mfowethu input yakho. Usuhlube udlube ekhasini, wayikhulisa ingane, ngicabanga ukuthi nayo khona ekucoshile ikakhulukazi kulamaphuzu owabalile ukuthi ingane uyinika u80% ey'nkulumeni zayo ezinhle ey'khulumayo, bese kuzoba yilo 20% oreservayo ukuthi ngoba ezinye izinto ayikhulile nayo, akekho vele umuntu o100%. Sonke sinamaphutha lapho nalapho, ngicabanga ukuthi nayo there's still a room for improvement kokunye, njengoba usho nje ukuthi okunye ikithathe ngamawa ikhuluma iqiniso kodwa idlulise kabana, ingabe sacabanga kakhudlwana ukuthi kaze la ngilithumela khona lo fike lihlale kanjani. So kodwa ke siyathokoza ngoba ingxenye enkulu ile eyokuthi wenza kahle undodakazi uTamara, siyambongela kakhulu. Bese ke futhi sifisa ukuthi sengathi ngegcine la ngendaba kaTamara ngoba ubalulile nje ukuthi one day mhlambe somthola motivational speaker ekwazi ukululeka, ekwazi ukukhulisa izingane zethu lezi ezincane ezisadinga ngempela uku-aligna ukuyiphatha kwazo nempilo. So kukonke lokho nje umuntu uthi akadlulisa okukhulu ukubonga nokuncoma, mhlambe sisalindele imibuzo embalwa before ke siya kuye ke udadewethu uTamara. Ngiyathokoza kakhulu. Masango mhlambe mfowethu umphathi ake ngibonge la mphathi kuwena na King Bhaka. Mina ke entweni esuki kanje ngoba isuki ne-empowerment ne-growth, kunombuzo engawutholanga kahle kuBhaka we-event yakhe nokuthi isima kanjani, noma ke ushilo wathi asizile ukuzopromota noma senzani, kodwa ngikuthanda ukuthi umuntu osuke ekwi-profile njengaye kunezinto ezinye okumele sizazi. Phela sisiyazi, mina ngiyamqala kumele lapho endabuko osmart ngale ndlela okwazi ukuthi angiphendula ngidefeat ukuthi akazile ukuzopromota imisebenzi yakhe lana nezinto zonke ezibhekana neceleni, kepha udaba esingalo singodaba likaTamara. So akangadivert entweni esekuyona. Ngiyaqala abantu mabefika ko live kuthiwe ngicela ukuthi njengamanje wonke umuntu abeka isandla esifubeni, abeka isandla ekhanda, abeka isandla lapho kubuhlungu khona. Lokho cha ngiyakubonga, ngangakusho ngaphambilini looking at it from social media ukuthi umuntu omunye ukwenza isense ngeke ngimbona ku social media ubani, kodwa bengifisa uBhaka le akayisho le ngomhla ka3 ngazi noma kuMay noma kuMarch, uMarch udlulile uMarch noma kuApril. So ukuthi kwenzakalani, kodwa asidivert topic. Sengibonga ngoba sikwazile ukumthola. Utheke siyokuplana futhi ngiyafisa mphathi ukuthi ube khona, uthe sizokuplana ukuthi during the week akasitshele ngoba
ayikho mina inyanga engiyaziyena enothiwa isigodo noma nje njengobhaka ekwazi ukuthatha umhlanga ihambe ubeke emakhaya noma ubeke eduzane kwayo lokho nje sengidlula bese sinika nangusisi okhona uThamara noma ukhabona uzoqala bese kuba uThamara khululeke 10 ngiyavala siyahamba siyahlukana live ngiyabonga Miyeza King Park. yeah Miyeza mfethu ngiyakuzwa my brother yabo ngiyaphinda my brother yabo Yes. As much as mfethu ngihlonipha uyabona mfethu njengamanje ama feelings wabantu aphezulu and balindele ukuzwa ukuthi iphetha kanjani udaba likaThamara ngabe ipholi khona ngabe ukhosini interview ngabe mhlambe yini eyaphambili uyabona mina mase ngifika la ngizotshela abantu njengoba nje nginomcimbi mhla ka3 May lapha ya sengitshela abantu ukuthi nginomcimbi mhla ka3 May angisenzi right as much as umcimbi wami ngomhla ka3 May but mase ngifika la ngithi umcimbi it's like manje ngingenele uzophusha umcimbi wami wangomhla ka3 May kanti inhloso angifuni ukusebenzisa ithuba because nginawo ama platform Miyeza la ngiphusha khona ukuthi ngomhla ka3 May zonke indlela ziyegudlamini workshop nginama platform ami angifuni ukusebenzisa le platform le ukutshela abantu ukuthi ngomhla ka3 May siya egudlamini park uyabona angifuni ukutshela abantu ukuthi ngobe ngenza imanga lapha yana ngoba angifuni bengathi ngihijacka ulive wabantu abazele ngenhloso yokunderstand uThamara sengifika mina ngizokhuluma ngomhla ka3 May nokuthi ngiyobe ngigila izimanga ngifuna mina umbuzo ozoza akube umbuzo ozoba around lesimo sikaThamara ozokuza kumina because ngi well prepared because kuyimanje khona abantu bebekhala ngayo njengoba sekuvalwa kunabantu abanenhliziyo ezibhlungu ekugcine kungazi ukuthi kuthiwa abanaveli uyabo into engayithanda lapho uThamara wayenza ivideo eyakhombisa ukuxolisa kwawukuthi uyenza leyo video kodwa abantu abasenayo iroom yokuxolela because sebekuhlanganisa nalamaqiniso awakhulumayo ngoba deep down ngiyakhumbula ukuthi ibithi mayikhulunywa leyo nto mase kwenziwa isibonelo ngemoto ukuthi imoto mabeyikhipha egarage iyehla iveri kodwa besiyenziwa ama supporters bese ngiunderstand futhi ukuthi sebenza i-defense mechanism ke lapho uyabona because masikhuluma nje iqiniso bafethu in real life because bafethu if singalikhuluma iqiniso izingane zethu zofundana masikhuluma iqiniso umuntu oba responsible for imoto isikhathi esiningi noma ifile noma inenkinga noma ingena petrol kuba ubaba wekhaya yabo umuntu wesifazane uqhela ithayi angazi kumele wenzeni umuntu wesilisa o-understand ukuthi ithayi lemoto liqhumile kodwa endlini uma ngabe ngingaphekiwe uma ngabe amakhethini engekho umbhede mawungandluliwe ubaba bengabe amanzi ashisayo engabekeliwe umama umsebenzi kamama ukuthi mayefika ubaba amlethe laba noma kuthiwa khona ubhavu khona ishower khona igiza everything but umama akabafaka amanzi endishini nje eyubhesini encanyana nethawulana azothoba ubaba not ikhombisa umnikeza ilokhuzana imassage yangaphakathi endlini ekhombisa uthando ukuze angayifuni ngaphandle ubaba imassage yabo so umama uba responsible for indlu ubaba uba responsible for imoto uma kwenziwa isibonelo ngemoto they are making a very poor and bad example kumuntu wesifazane umuntu wesifazane bakwenziwa isibonelo akwenziwe ngendlu into akwazi ukuyigada ubaba emsebenzini into akwazi ukuyiclean ukuthi kwenzakalani mawuthenga indlu namhlanje kusasa indlu mawusuyidayisa noma wenzani kwenzakalani uma kukuthi nendlu yehlelwa ivelu shuthi owesifazane o in charge lapho wehlelwa iveli kodwa makuyimoto ehlelwa iveli shuthi abantu besilisa lapho ekumele bayimoto yazi ithina si-understand hayi imoto ziyalimala imoto zinjeni imoto kumele baqinisekise ukuthi ayehli iveli yemoto amazwi ami mase sikhuluma kodwa iqiniso kungataladwana kuphinde kuba abafowethu abasalobola ngiyacela abafowethu ba-understand abakhulayo nabayolobola uma ucela omalume ukuthi baye kokumela nobaba usuke ufuna abantu abahlakaniphile abazohamba baye ekhweni bayorepresenta why ufuna abantu abahlakaniphile nabazigebengu nabamaqili ingoba la uyakhona ekhweni bamaqili nakhona phatha amaqili ukuze amaqili versus amaqili kuyagejengwana kudlalwa umqondo bengabo kulobolwana bafethu uyabo
So ungathumi idididi eziyohlawuliswa one way zize ziphume sebeyiphuce ngisho amabhantshi ukuthi azikwazi ngisho ukunegotiate uyabona bayikhuthuzile ize ishiye ngisho imoto uyabo. So le yokulobolana awukwazi ukwenza ngendaba yokulobola into entweni esensitive ethinta umuntu. Umuntu uba nevalue yokuthi umuntu, you value a person. Ingakho umuntu bengabe file amaphoyisa noma kuthiwa iphara ungaboshwa udilika jele mawubuya umuntu uMasango angangifakazela ngoba umuntu unevalue better, unevalue right unani uyabo. Mase kuzokhulunywa ngokwakhiwa kwemizi, ukwakha kwemizi indoda izikhethela yona umuntu emthandayo, futhi indoda inelungelo mawukuthi akasalawuleki umuntu wakho lokumsusa eduze kwakho ulanda umuntu olawulekayo awuboshiwe. Kungcono kumbuyisela kubo kunokuthi umbukanise ngabantu. Ake ngibonge ake ngibonge kakhulu, ngiyahlonipha kakhulu, ngiya appreciate ngiyayiqala inyanga ewuclever, ngiyaqolisa ukuthi uclever bhuti omdala, angisho ukuthi uclever kodwa ngiyayiqala nje inyanga articulate noma ekwazi ukuresponda ngale ndlela le. Yeah, smart yeah. So ngale ndlela ngiyaqala lokho Masango ukube bekwenye ya Masango. Abantu umphatha umyaza ngoba seshilo uKing Bhaka ukuthi bafuna ukuthola ama developments ukuthi ipholo liphi, ifoni iphi, ini kuphi, i-interest yabantu ngoba okunye abekulindele uKing Bhaka imibuzo engakholwa bengithi ngizoyithola la kuma comment. Hayi angibona ukuthi hayi abantu bayasaba kodwa ngicabanga ukuthi idla amaningi esabeni King Bhaka ubachaze ube udlu bekhasini sizwile konke obukubeka sicoshile mfowethu siyathokoza kakhulu. Umphathi wami Masango ngibe nenhlanhla la yokukhuluma ngobhuti, ngithi ngikubekile futhi ukuthi wathi uzoba khona, sasikhona wayekhona siqala lento le umfowethu lapha Mavava. Khonto engifuna ukuyicacisa ke la, engifuna ukulungisa kubantu ngoba abantu bajwayelana kabi. Umuntu uyamazi noma umazi uma ukhuliswe ekhaya eliphilayo. Yes. Alright ngixolisa. Alright ngixolisa. Umuntu ukhuliswe ekhaya eliphilayo noma elifile. Umfowenu wasekhaya noma wangaphandle. Uba ubhuti wakho uma emdala umnewethu, uma emncane umna wami, ngasona sonke isikhathi. Asikwazi bhuti omdala uMasango njengoba uganiwe umnumzana ukuthi sengafika ngikubize ngosihle ngithi hey wesihle kuukuthi nokuthi. So akukwazi ukwenzakala ngalo lo hlobo lento kanjalo. Kuyahlonishwana kaZulu. Uma ukuthi ukhule ekhaya elingenamfundiso kungokwakho lokho, futhi thina mina njengama ngimhlonipha umuntu ngokwezinga lakhe noma mhlawumbe ungaphezulu kwami noma mncane kunami. Abafowethu bonke umfowethu lana sihlangana noma ngikhomenta ukuthi bhuti omdala noma kuukuthi kukunina ke ngoba kukhona labo abakhulise eindaweni mhlawumbe engenamfundiso abazi ukuthi kuhlonishwa umuntu ngoba mhlawumbe enani. Cha, asikusebenzisi lokho la ekhaya. Ubhuti ulokhuzana uMasango lokhu siqalela ku live angaze ngisho ukuthi uMasango umphathi wami noma ubhuti omdala. Abantu abafunda ukukhula, ngifuna ukuyilungisa leyo nto leyo ngoba masiqala sikhuluma nabafowethu lana olokhuzana obhuti sikaKhana Mbomo babe sebeba nemisangano ngathi bakhulisana. Mina Mavava ngikhumbula nangelilodwa ilanga ebiza umuntu kuthiwa ena athi hey welokhuzana wesiyawo wathi ukuthi mfowethu noma ethi bhuti omdala lokho kumele sicacise leyo nto leyo. Asinayo into phakathi kwethu ngoba sonke sinokwazana at some point. Asikaze kuthiwa siyagagulana noma simentionana isinomi kanjani. Abantu bakhule. Ngiyabonga ukuthi umfowethu laphana ubhuti omdala Mavava ukwazile ukuhlonipha isicelo mangimsendele invite noma bengamtholi ocingweni. Wagcine waze wajoyina la ku live futhi ngikushilo ukuthi angazi ukuthi udecide ini ngokuthanda kwakhe kodwa uthe nanoma yini akayenzayo akuthanda ukudisclose. Vele ngeke nga-understanda ukuthi ke kumakiwe abanye abafowethu babuka ukuthi omunye wenzani ngasona sephi isikhathi, but ngangimzwile ethe uyiTim Tamara wathi uxoshwa kwaTamara emsebenzini
naye futhi kumele akhiphe wonke umuntu wesifazane osebenza ngaphansi kwakhe. Siya appreciate effort yakhe nesupport ebekhona. Ngicabanga ukuthi angimdedele laphana akwazi ukuthi lentozana akwazi ukuthi asikhulumele. Ngiyabonga. Usekhona nje kodwa futhi okunye mhlawumbe esangena usekhona ngena sibhekana. Bhuti omdala usikhakhana ngazi noma usekhona. Sanibonani bafowethu nodadewethu nabantu bonke abakuyiphaneli ngabongelela. Bengithi baba Umyeza ngizokhuluma mase beqedile ukukhuluma abantu engikufica nabo uzohlala nje ngilalele nami. Protocol observed, Miyeza. Should dedela umama uKhabonini makukhona safundisa ukudlulisa bese siya kuyo udadewethu Tamara. Singakhohliwe njalo ukuthi oza kwethu abafowethu la ku live bafisa ukuthola ukuthi likuphi ipholo, ikuphi iPhone 16, ikuphi zonke izinto ebeyithenjisiwe ukuthi zizokwenziwa. Miyeza ungabaleki kakhulu. Sekoze lo lentoza lo mthini ubanjwe yimi nginike wena mama Khabonina sicela ukuthi uphefumule ma. Sesizoya kuThamara. Angibonge ngibingelela inkosi uKing Bhaka phakathi kwethu. Ngibingelela amalunga onke akhona kuyiphaneli. Ngiphinde ngibonge umntwana lapha uThamara ekutheni avule lokhu kukhuluma esihlangene ngakho namhlanje. Kube isibusiso kakhulu emndenini eminingi nakubantwana abaningi abethukile. Ngifise futhi ukuthi kuqondakala isimo sokuthi iningi nje engithi mangibheka ngiviwa nama status abo ngibheka ukuthi ubani lo Paul ukuthi ngiyambona ukuthi umntwana okhulele edolobheni. Asivumeke ukuthi abantwana abaningi abakhulele edolobheni abasazi kahle isintu. Okuningi kuyabethusa uma kuvela bangalimali bandla kodwa engibafisela khona ukuthi bafunde kwabaziyo ukuthi ukuyiphatha lokhu uma uyiphethe kahle udlula kuziphi igaba uzofinyelele kuphi. Njengokuthi inkulumo yalomntwana ibibeka ekuthenini niyabona yini ukuthi siyalimala and sesilimele kangakanani. Niyabona nithi siyathandwa kodwa ekuthandweni kwethu siyabulala ilungelo lethu lokuthandwa. Nanokuthi silimale kakhulu kuhulumeni ngesikhathi esivuna ngisho sesirong ngenhloso yokusebenzisa kabi. Asibuyeke thina nabanye nezingane ezisakhulayo ikakhulukazi because mangibheka inkulumo yalomntwana ayisayi kuthina. Thina vele libhubha nomkhululi manje. Ayisabhekile kuthina kodwa ibheke ebantwaneni abakhulayo bayethuka ukuthi hayi kanti khona into eyenzeka kanje ayingeke mina angivumi angifuni ukuthi kwenzekale kanje empilweni yami. Bazosizakala kakhulu nale inkulumo nanokuthi ngisho kulomntwana ukuthi angaziyeki lezi zinkulumo. Ngiyafisa ngokwami ukuthi lo mntwana kuze kube ukuthi uthola mhlambe lapha kuMoja Love ipodcast yokuthi akhulume lezi inkulumo ezakhayo kangaka. Uyobe sekwazi lapho ukuzibeka kahle azibeke ngendlela ukuthi nobani aze understand because ubonile nje ukuthi abaningi abaqondi even amagama wakhiphayo ukuthi asho ukuthini. Umuntu uyibheka yena ezifu lo mntwana umbukela phansi kanti akambukeli phansi. Ushaya le yanto ekuthenini abantu abaningi ukugana bese bekusebenzisa ubutsotsi nokwehlelwa inhlanhla bese kuhamba nobugebengu phakathi. Uma umuntu ekuthandile nginesiqiniseko sonke sokuthi umuntu wesilisa uma ekuthandile uyakwazi ukukulobola njengeinkomo eziphelele ekhombisa ukuthi akayi ngokuthi wena ivalue yakho isiphansi ngalolo hlobo. Because siyazi sonke siyakuqonda ukuthi vele uma ngabe ungasaphelele ebuntombini ukukhona izinkulumo ezikhulunyiswanayo emalobolweni ekuthenini hayi phela manje lana lenkomo iphuma ngandlelayo. Kodwa omunye umuntu wesilisa uyakwazi ngokuyithoba kwakho
nokuyiphatha kwakho nje ekuthenini umngami ngiyafisa ukumthatha ezingeni lobuntombi. Asingakulimazike lokho sikubangela umsindo, kodwa asifune thina abantu besifazane ukwenza kahle ekuthenini sikwazi ukuzuza noma abantwana bethu bezuze umngane omuhle kubantu besilisa abasakhulayo. Because wonke umuntu wesilisa usesingeni uthukubala njengamanje. Akekho umuntu wesilisa ongafuni ukubhekisisa ukuthi indima yakhe iyaphi, yashesha ukudikila ebalekela lokhu okuthiwa ukuhlukunyezeka kwabantu besifazane okungesikona. Because inhlonipho ibisiyehle kakhulu kithina nanendlela yokuyiphatha kokuhlonipha nje ukuthi yini umuntu wesilisa. Thina kuphumile ekhanda lokho intombazane iyakwazi namhlanje ukushaya umuntu wesilisa phakathi kwabantu ngempama imehlise nje isithunzi futhi kubatshaza ukushuthwe evele inhlekisa ebese ecabanga ukuthi hey ngizohlala ejele ngidlale ijele umndeni wami noma umuzi wakithi usalufa ngcono ngivele ngiphume kulobu budlelwane emthanda kodwa ngokuthi usemhlisa isithunzi wamshaya phakathi kwabanye abafana uyabona ukuthi hayi akulona uhlobo bengithi yilo ngokwenhliziyo yami ngaleyo ndlela agcine semdedela kungeva ukuthi umdedela kamthandi kodwa uyambona ukuthi inhlonipho akanayo futhi uyacabanga ukuthi uma emthatha lo muntu emletha phakathi komndeni wakubo uzoba isima kanjani. Akukona iqiniso ukuthi abathandwa abantu besifazane bayathandwa kakhulu benzelwa izinto ezinkulu ngendlela yokuthi babe omama kusasa kodwa akufanele usicabange wena umuntu wesifazane ukuthi uma umuntu wesilisa ekukhetheni ngini ehamba nawe nje obala noma ekwenzela izinto ngokwezinga lakhe ufuna ubheke ukuthi lo muntu ungenzela lezi izinto ngoba engibeke ezingeni lokuthi kusho ukuthi mina ngizoba umkakhe. Musa ke ukwenza lokho ukabuse lokho ukuthi kube sengaze ngathi kwenza kwakhe lokho useyinyoni noma uyisilinyana akasile kahle indlela bese kwenzeka ngayo bekuphume esandleni akusikona ukuthi thina asiboni siyabonana phela because niyakwazi futhi nina bantu besifazane uphinde nicindezelane nodwa niphinde laphana nifakane ichitho omunye umuntu wesifazane ungamcabangela ukuthi njoba ethanda le ndoda isimzalisile inesifiso sokumthatha ufuna kungene wena njengoba kungena wena usumkhipha lowa ubani la odlala ngomunye. Yiyo yonke into ofanele siyicabange leyo sibuye uma ngabe umuntu ufanele kusolwe futhi ubuso uyalibona iphutha lakho ukuthi cha la ngonile angenzanga kahle akona ukuthi kuyaxatshana akona futhi ngibona kuzovela imishado eminingi ke manje because ikhulumile inkosi izolo ukuthi nomuphi umuntu wesifazana akazama ukubuka la bengenzi kahle khona aqale phansi athanda indoda yakhe ngendlela indoda enye ayithanda ukubhanqa umuntu wesifazana kodwa ngendlela mama Khabone ngiyaxolisa la ngiyaxolisa ngiyahlonipha kakhulu futhi ngiyathobeka sengibona ngesimo sesikhathi kanti sinodadewethu lana okumele ukuthi akwazi ukuphefumula ngiyanibonga nonke ubhuti uSikhakhane ngicabanga ukuthi noma uzozivalela noma engakhuluma evala noma engakhuluma manje sidele intombazane lo usela kuphuzi ku live. Why ngikwenza lokho ngalolu hlobo lolu ngoba ngizama ukuthi sipreserve isikhathi sibonge nakubhuti laphana uMasango ubhuti omdala ukuthi akwazi ukuba nathi ngiphinde ngibonge futhi uKing Bhaka lapho umelapho indaba oqala ukuthi akwazi ukusijoyina ku live. Mina ngiappreciate yonke into ngoba wonke umuntu ubalekile kumina futhi wonke umuntu unenkolelo ukuthi ngizomdinga kusasa noma ngelinye ilanga ngakwazi ukumdinga. Ngiyan appreciate nonke ngokulingana kwenu noma ngezigaba ngingazazi ke kodwa nje ngiyathokoza kakhulu bhuti omdala uSikhakhane noma uThamara angazi khona kuphi bengicela ukuthi uSikhakhane lapha angazi ngibona ukuthi mic isivulekile angazi ukuthi ngasipha wona amagama sivala ngoba namhlanje besigcina kuyona yonke lento asiyiqala nobhuti omdala futhi enye into ubhuti omdala engifuna ukuyiconfirma ngathi kwenye ivideo yami mfethu ungaba umprofeti wami ngiyafisa ukuthi ngelilanga sike sihlangana umuntu akubona ngesimo zonke owawuyishilo oqala ku live ukuthi lento esiyiqalayo inamandla angakanani futhi ingaphezulu kwethu kangakanani ezabantu besilisa and wakusho futhi ukuthi singabantu besilisa sintekente kangakanani along the way kulo 3 weeks kade ukhona ubonakele ukuthi iningi lethu singabantu besilisa sibuthakathaka
asikwazi ukuma into esiqalile nami futhi ngiyazibala ngoba kwafika isikhathi sokuba ntekenteke abanye babe ntekenteke ongangokuthi bathola ingcindezi baze baphuma bak-announce futhi ngalokho angilwi nabo ngoba izimo nayo indlela abadaleke ngayo noma indlela abayiyona noma indlela abaphila ngaphansi kwayo emndenini yabo noma mhlawumbe emshadweni yabo mawuphila ngaphansi kwengcindezi emshadweni wakho ukulawulwa nokuthi awunawo amandla uyindoda ayikho into esingakushintsha ngayo ngoba isinqumo ethathela sona futhi mawuvele uweak uthambile uyohlezi uthambile ngasona sonke isikhathi akekho umuntu esilwa naye but nje kokunye khonto iassurance engifuna ukuyenza wakusho ubhuti omdala wathi lento esiqalayo engaphezulu kwethu ngoba amadoda amaningi awekho amadoda abantu besisa abantekenteke ngangazi ukuthi uyaprofetha kodwa isiprofetho sakho kwaba yile ndlela okusho ngayo ngoba silana nje namhlanje noma siyaphetha kunje baningi abantu abashile along the way baningi abantu abasabile baningi abantu abacindezeliwe kwanami even in my side ngicindezeliwe kwasho ukuthi into ngase ngime kuyona ngenayo indlela ukuthi ngishintshe ngangeke ngithi kunobantu abafuthe ngibahloniphayo bese ngima ngihlehla kuleyo nto leyo ngiyabonga bhuti omdala nokuthi ukwazi ukuthi ube khona ne-contribution yakho ekalife nani yaseceleni ongakuthandanga ukuthi kudisclose wathi windoda emele into zayo ngiyakubonga kakhulu mfethu ngangikunika ithuba it over to you bhuti Mfethu bese ngibingelelile nobabhaka ngicela ukubingelela ngokukhethekile. Bhuti uNzama niyaphila. Cha babumiyeza Ngiyaphila mfethu. nodadewethu Ngicela ukuvuma. nabafethu bonke. Ngiyaphila mfethu. Ngiyabonga Zula. Ngicabanga ukuthi nabafethu bonke nodadewethu bonke abakhona mhlawumbe umuntu engaka abonge ngoba ngeke asagxeka umuntu noma kukhona la kufuna ngabe umuntu uyagxeka khona kodwa ngendlela iprocess esihambe ngayo angiboni ukuthi kusafanele kube khona la umuntu agxeka khona sekuyikhona nje ukuthi umuntu ufuna kube khona la ashashazela khona la kubonakala khona ukuthi mhlambe khona la kube nomonakalo noma nomhuzuko khona mhlambe kungakusho sibonge nje kubafowethu nodadewethu abasupportile noma bethu nobaba ngokunjalo futhi nabo futhi abakhombise ungamukeli angazi network yami angazi noma bese ngilahlile no usekhona bhuti asikaze siphuthwe inkulumo usekhona yeah nabathinteke kabuhlungwana futhi funa singabavaleli ngaphandle mina ngithatha njengokuthi khona laba negalelo khona lokuthi kuvele okuningi ebesibone ngathi ku right kungekho right singagxeki-ke nokuthi mhlambe makukhona abantu abaphule out endleleni khanjwa akukho futhi nakho lokho la usungathi khona umuntu osungamthwala ngekhanda ukuthi ube wrong la ngoba isicathulo esifakwa yimina simshisa umuntu engihamba naye sishisa mina enyaweni namanje ke bafowethu nodadewethu ngisakusho ukuthi ububi bayo yonke lento sisuke sayithatha kancane sayithatha ngegugu nokuyiphaphela sangayibona ukuthi umonakalo ezokhanda ungakanani noma ubulungiswa ezobukhoza buzoba ngakanani sayithatha nje thina ngegugu lokuthi hayi icontent kodwa sangabe sisakubuka ukuthi bangaka abantu abavikelekayo bangaka futhi abantu abalimalayo kodwa ke ngokwami mangibuka manje kukhomba ukuthi abantu bonke bavikelekile noma bekhona abalimali endleleni kodwa nabo deep down enhlizweni zabo nginesho ukuthi khona labafunde khona something ukuthi fanele balungiseke noma fanele bavuke bayithathela abashayise khona bafowethu mina nginesifiso kwengakushoyo ngangasho ngoba ukhona umuntu engangemkhwayela noma ukhona umuntu engangembuka ngimthatha kancane kodwa ngangiqonde ukuthi singabantu besilisa ukube ngempela simisele ngokuthi akube khona ubulungiswa phekwa yonke lenkulumo esikhulunyiwe nebisinohlevane ngalendlela ebisinohlevane ngayo ungabe seke kwakhona nathi la esithi cha ake sihlaleni phansi nje sibe no live kwethu sisodwa singabantu besilisa ke kube khona mhlambe la esikhandana khona noma la esiqoqana khona ngoba
singazenzi nathi ukuthi simsulwa 100%. Omsulwa unenhlanhla, ongekho futhi imsulwa akakuzama ukuthi akayilungise phela abe msulwa naye efane nabanye abantu abamsulwa. Mina owambono nje bafowethu ngasho ukuthi usizithamara enkulumweni yakhe ngoba igcine kuba nabantu, ngiyazi kuma nje ukuthi kunabantu ababafowethu esibakhonzile nesikholelwa futhi kubona ukuthi ba right. Kumanje esekhomba ukuthi abazwani through ukuthi kubangwa manje ukusupporta nokuphulathwa kuyisupport kaThamara. Engibuka ukuthi ke fanele ngempela nathi sinikeze ukuthi kahle kahle singobani futhi thina sidingani, ngoba velo dadwethu bazokwenza abakwenzayo ngoba nathi basibona kukhona lesihamba khona sicimezile. Asiwavule namehlo ukuze sikwazi ukuyimela, singami ngomunye umuntu, singamelwa futhi ngomunye umuntu. USithamara ngiyafisa mina ukuthi engathi abantu abakwazi ukukhuluma noma ngabe wayekhuluma ezithi uyadlala, kodwa engathi abantu abafana naye benganda kuze bande nabantu abazolalela, ngoba njobe beyedwa nje abalelanga bonke abantu, kodwa mhlambe bakhona abanye abantu abangathi uma bekhuluma kube khona abalalelayo abebengalalelanga manje. Nakuthina futhi bantu besilisa njoba kunjalo bakhona abantu abazokulalela Miyeza, abazomlalela babhaka, kodwa mhlawumbe abanye bacasile ukuthi sekukhulume mina, kodwa futhi mhlawumbe bekhona abanye abazothanda ukuthi sekukhulume mina. Singabantu, kunabantu abakholelwa kuthina ngendlela engafani. Bafowethu ngiyabonga kakhulu, ngiyafisa kodwa ukwazi ukuthi zonke izinto ekwamention ukuthi sezikhona ungabe zikhona ngokweqiniso yini noma kwakusaqhutshwa yona icontent namanga TikTok. Ngiyabonga. Mphathi Masango, before ngize kuwena, Sikhakhana ngiyabonga. Njengobhuti omdala kumina nangokweminyaka, ngiyafisa ekutheni kube ne-foundation ebhekelana nabantu besilisa, njengoba nabantu besifazane benazo izinto ezingama NGOs ebhekelana nabo. Kunezimo ezithathe zehlela abafowethu, njengokuthi abafowethu kade belapha ko-Florida noma ko-South Beach ko-Coco Bar, kade bephuza bedakwa nosisi mabesuka lapho bethathe beyisana endlini. Mase kufikwe endlini beze zonke izinto abazenzayo zokujana. Mase kufika lapho at the end of the day icala liphuma nomuntu wesilisa ukuthi umuntu wesilisa udlwengulile. Ngiyayifisa into kanjalo bhuti Sikhakhane, futhi ngiyafisa ukuthi mina ngesingami personal ukuqoka mhlambe as umuntu ongaba uhlalo sithi sina into esikanjalo sibe siyenza sizama ukubonana, kodwa ibe khona into ekanjalo ngoba uhulumeni usilahlile. Akekho nathi kwezinye zezinto. Uma ngabe umuntu wesifazane efika engage abanye abantu besifazane ekhuluma noma yini into edenta umuntu wesilisa, iyakwazi ukuthi iphile kube yinto ekhona. Ngiyakufisa lokho, kodwa ke siyokuhlela elinye ilanga. Ubhuti Masango ngiyathemba ukuthi uyofuna uPapa G. Baba Miyeza, ngicela ukuphendula lapho kuphela ngoba uzosuka uqhubeka kakhulu nenkulumo yakho, ngicine ngikhohlwe bese uyitshethi ngiyavuma. Ngicela noma ngabe siphi isikhundla ongicabangela sona akhona esisode ngiyosithatha. Kungakuphathi futhi kabi lokho. Ngiyakusaba ukuba umholi, ngithanda ukuholwa. 1 minute remaining. So yaphi mase kuvaleka lo live manje. Ake sikhulumeni lapha. Yebo Masango, ngiyathemba ukuthi bhuti omdala ubuya nento ephilayo ukuthi kwenzakaleni abafowethu bonke laba bakhona. Sizokukhuluma lokho okunye, sokuhlela ukuthi kuba kanjani. Ngiyabonga Masango, it over to you bhuti. Hayi nami ngisho kuthiwa khona isikhundla ongicabangela sona Miyeza. Hayi nami ngiyasibonga. Cha bafowethu, ngaphandle kokuchitha isikhathi sesihambile. Abasibhekele idobha labathi selelo mzuzu wodwa. Mhlambe babuzi kakhulukazi mphathi iPholo njengoba bebuza nje uSikhakhane ukuthi ziphi ithembiso lezi noma besenza wona amalentoza lawo. Number one indaba yemonto. Imonto ngicabanga ukuthi uThamara uzosilekelela ekutheni sibone ukuthi emalini esiqoqekile ikhona niPholo esingalithola.
uma lingakabikho siyazi khona iy'mali mhlampe eyisalenga ubabhaka nje khona asazonikela ngakho usikhakhane khona asazosigcwalisela ngakho kulabo 10 rand bethe besibakhipha ngiyacabanga ukuthi lizophuma ipolo let's take it as done. One, number two, i-license ne-learners ngicabanga ukuthi undodakazi Tamara kule weekend uzobuya eze ngapha KZN uzobe sekwazi ukwenza i-learners as a starter bese ke kulandela ke yona i-license. Indaba ye-iPhone 16 Pro Max simthumile wayesivusele yona inyamazana lishonile ke ilanga kakabuyi kasazi ukuthi ubambeke phi kodwa siyathemba ukuthi ukhona azoza nakho lokhu ke kokhozi ukuyothola islot lapha ya emoyeni ngoba ubusoshilo bamnyaze ekuqaleni siqala nje ukuthi lezi zinto i-sensitive mhlambe nabo o-producer bakubukile lokubucayi balolu daba bangathanda ukuqala beli-engage until luze lidambe ngoba impela nje bekuhluthuka iy'nhliziyo kwabanye kumanje njengoba besho nje usikhakhane ukuthi baxabena bezwene siyawukhuza lowo moya futhi namanje ngiyagcizelela amadoda amakhulu ayihlale phansi bamba umthetho bafowethu iy'nsizwa azisabani ziyahloniphana siyazi ukuthi abanye banamandla babona ukuthi makhulu kunawo abanye nabanye babona ukuthi bahlakaniphile okudlula abanye kodwa la emhlabeni sikhonela ukuthi siphilisane kahle ngokubambisana siyacela-ke iy'nsizwa zakithi lolu daba ngoba lugcine seliphume esandleni nje sekubangwa lokhu bekubangwa okungaboni ngasolinye ayihlale phansi madoda amakhulu ngibabalulile-ke ezinye iy'nsizwa-ke igcine seyingasaboni ngasolinye ngiyacela-ke ngiyawukhuza lowo moya osusingene ngoba lento yaka-TikTok izokudala ukuthi sigcine ngempela singasakwazi nanokuthi si-engage ey'ntweni ezinhle ezisisaphambili njengalezi ngoba kuyaziwa ukuthi hhayi-ke amabhinca akasezoniphana njengoba sazi ukuthi futhi kunecala ongoing lika-president wamabhinca esifisayo nokho futhi ukuthi lingaqhubeki mhlampe-ke ihlale phansi nazo iy'nsizwa zibonisane zikhumelana umlotha zithelelana amanzi so ngicabanga ukuthi ey'ntweni zonke esengiy'balile ngane zakwethu okuningi sesokuthola ngodadewethu Tamara ukuthi imali le ingasilidani ukuthi siyothola ipolo lethu 1 2 uma ingakapheleli kahle sinazo iy'nsizwa sinabo baba sinabo bhuti sinabo mama Babasango ngicela ungihola baba icala elikhona elithinta inkulumo kaTamara noma icala nje elisaceleni yile impela elavuswa indaba kaTamara kwaze kwaba khona ke ukukhuluma kwakhulunywa yenye insizwa ngale yayisiphendulwa ungizwe wayesefaka amagama nenhlabathi okuyiwo kasenza ukuthi liye lapha enkantolo so ngicabanga ukuthi asizukukhuluma kakhulu ngoba kuthiwa into imi-sub judice azivumelekile ukukhuluma ngayo noma isikanjani awu kanti sizoboshwa futhi kanti awu madoda noma ngathini ngathini ungizwe ngim-engagile I should be harsh kulokhu mina ngesingami uma ngabe kuthiwa ungizwe ngempela icala li-active liba khona enkantolo ngoba lo mfo okuthiwa u-against yena obizwa ngosizo Mdlalose ayikho into esiyokwazi ukuyisupport noma esiyokwazi ukuyilala ku-social media esuke inayo iyolalelwa yilabo abakuyi-team yakhe noma abahambisana nayo mina njengami kulento sesiqale ney'nsizwa zonke ey'khona mhlawumbe ey'philayo ayikho into enalo yamfana yokwazi ukuphila noma yokwazi ukusurvive kwi-media sikhona Baba Umyeza bhuti ngicela yebo ukubuza bhuti yebo bhuti nikhuluma izinto enizizwela ku-TikTok noma nikhuluma izinto ezithi useyitholile i-warrant of arrest uMacingwane okuningi kuvele ku-TikTok since ngumuntu okwazi ukuxhumana ungizwe ngesingaye uthi ayikho into ayitholile noma akayizwile ethinta yena
konke ukufunda ngibona kungathi akakwazi yena. ngibona kungathi bafowethu sibuyela kule nto ehlezi yenziwa abantu mhlambe kimina nakwabanye abantu ukuthatha umuntu umpende ngento engeyona ngoba ngicabanga ukuthi mayiyamanga nakuyena umfoka Mdlalosi ngeke ize izwakale kahle ukuthi sekunomuntu osekumention ukuthi yena usembophisile noma useyambopha kube kungamanga. Asiyilindeni bafowethu sikhulume mayise kusesikhathini esiright sokuthi singayikhuluma singayihlangabezi kanti ingamanga ngoba sizobe sikhanda ukuthi into engekho siyenze thina ukuthi ikhona. Ngicela lokho mina bafowethu. Bhuti uqedile. Sesiyavala sesiyahamba sonke sinesikhathi sethu. Ngibonga nje abafowethu bonke abakhona. Uthamare ngakhulumile ukwazi usi-accommodate. Wemeza. Hayi akisho ukuthi ngivale ngakhulumile. Ungagqoki lokukhuthalelo. Hawu mfake mfowethu useyozela manje. Mfake mfowethu. Lo ngenile uGaddafi ngazi ukuthi ungene kanjani uGaddafi ngoba bangisa accept ongodarisha bami bayabheda. Bafaka wonke umuntu uGaddafi 1 minute bese sifaka nanga udadewethu lana azibongele sidlule sikwazi ukuyophumula sonke. Siyabonga. Gaddafi engabe sekhona uGaddafi uphumile. Tamara indaba yonke ngawe la siyabonga ukuthi esikhathini esaba khona uma ngabe ubhekana nezinkinga zonke ezazikhona noma ezayifika kuwena kwaba nesuggestion yayikhona kwade ungatholakala ocingweni umuntu oqala angikufihli lokho ngoba itransparency ibalekile. Umuntu oqala obalekile engamthuma kuwena kwakumalume noMgibe. Abantu bokuqala kwaba uMgibe kwaba umalume wangatholakala still kade ngu-approacher ngesimo sokuthi into awubhekana nayo social media mhlawumbe ngakulekelela phi kanjani ngoba inso zayikhombisa ukuthanda. Kuthe makusuka kanjalo ungatholakala ukuthi wazi umhla ka17 and 18 ngomhla ka19 uMax wenza ivideo wak-announce wakumemezela lapha ukuthi ibandla liyakudinga. After uMax ngabe sengikwazi ukuthi utholakala ngazi noma usekhona noma kuphozile lapho. After ivideo ayenza uMax wawusukwazi ukuthi utholakale ocingweni. As an approach yonke ngayenza ngayi advertiser noma ngayi producer kuwena ngayi deliver. Wakwazi ukuthi mhlambe uthi no it's fine uyayamkela. Ngale nkathi siqala ke Tamara we had a suggestion of 2 accounts. Ngakutshela ukuthi who I contacted at which time. So ndingakunika yonke into ama details wase wa decide I believed noma I had an assumption ukuthi by this time ngoba yikho imali engafakwa iqedwe 50,000 rand ebank ibank elingalokhwanga noma kungenziwa ngama allegation ukuthi kune fraudulent activity noma a scam esenzakalayo ukuthi bengayilivala. So but still like iyakwazi lakhe ibank ukuthi lime saze saba nomhlonishwa owang-invite omunye kuleso sikhwama leso kwasijisumela ngo-2,000 rand omunye ethi kunento ye-activity noma yomsebenzi ayicabangela nowangakuthanda ukuveza ngesimo sokuthi kuzodenta his or her personal organization kwama kuleyo nto leyo. But we appreciate kuyona nto leyo wama kuyona ngoba ayikho imali wayifika wayicela kubantu ukuthi ufuna abantu bakusize ngayo kwazi usho ukuthi you are desperate for anything. Umalume uMdlalosi ubongane uMdlalosi waseFried wayesuggestile Valentine and ngifundile kuyiphepha ukuthi wawuthola ngazi noma 8,000 or 9,000 rand ukuthi wenze iValentine ngoba mina ngase ngifika nalento lena entsha. We appreciate yonke leyo ntokazi nokuthi ukwazi ukuremain calm and strong out of everything esike saba nayo. Ngicela ukubingelela isikhathi lesi sesivala ukwazi ukuthi abantu abakusupportile under your name nakona wonke umuntu ngoba kunomuntu ozumasango ukuthi uMasango ungaphansi kwalokho wakwazi ukuyisupport noma ukwazi uma nganto leyo wama khona uthi ngiyankanta ngikwazi unkanta into enemali isensitive kakhulu
awukwazi ukukhuluma into uyi-highlight kubantu into enemali noma ngathiwa uyifuna kangakanani into nje ephathela imali yabo yabantu as a single 10 rand yayiceliwe whether noma ngathi ufake emalini but awukwazi ukuthi bese uyi-highlighta phezulu as if engathi mhlambe kwakuyinto nje into enemali phakathi it always sensitive so asikwazi ukuthi sithi siyathathela. Tamara, it over to you. Siyabonga. Bonani. Ayibona. Sikhona Tamara, sikhona. Tamara uyaphila. ndodakazi Ngiyaphila. Sibonga. Ngithanda ukubingelela obhuti nobaba bakhona bese kuba yilaba abathamele ulive. Akukho okuningi mina engizokusho engingakusho kodwa ngiyathanda umyeza kunento aseyibekile yokuthi mhlawumbe angikaze ngize ngithi kube khona isicelo ngisikhiphayo ngithi ngicela imali kubantu noma kwenzakalani because lokho kufanele sikuveze ngoba kunabantu ababuye basizakale bese bethatha into ebikade ingekho bayenze bekhona kodwa-ke asidlule lapho. Ngizothanda ukubonga abantu abangisupportile nge-comment ne-content baze bazongisupporta noma sekukhona okufanele kufakwe. Kunabantu abangisupportile bengayitshela ukuthi bangase bangisupporte noma i-content yami hambe izibenze baze bakhulume kodwa kugcine sekufika nalapho. Abantu bengakazi nje ngize ngitshela ukuthi mhlambe ngibe kwi-panel nabo noma bakhombisa ukungiseka. So ngizobonga kakhulu kunanoma ngabe ubani okhombisa ukungiseka futhi kunanoma ngabe ubani olule isandla noma ngabe u10 rand noma ngabe u20 rand kodwa bengidlulisa ukubonga ngoba kuye kuthiwa abantu mabekwenzela into enhle kusuke kufanele ubonge noma ubani azizwe ebalekile ngalento le akwazi ukuyenza ngothando abesuke enalo ngokuthi ayenze. So ngicabanga ukuthi akukho okuningi engingakusho bekukubonga kuphela. Ebese kuthi mhlambe ngoba bekuthiwe kuyavalwa akusiyona mhlambe yonke into engaphumela ubala namhlanje kodwa engakusho ukuthi ikhona imali engenile noma ingafikanga ku60k kodwa yona ikhona engenile and ibonakala inkulu ngoba ivela ngothando nangokufisa ukuxhasa. Ngiphinde ngibonge no mhlambe ngiqale kumalume angibaye ngisakwazi ukwenza ivideo yokubonga ngoba kuthe makufika isikhathi sokuthi ngibonge umalume kade ethe bacabanga mhlawumbe ukungipha isipho seValentine. Kuthe makufika mhlawumbe inhlambi engangizoyithola ziningi kakhulu kube ngabe Angazi noma imina engasamuza uTamara noma bafuthi bayamuzwa abanye. Angazi noma imina onenkinga network noma kwenzakalani. Hambe uthenga ifoni miyeza. ifoni Yeah, so ngifuna ukubonga ngisho kulaba ababenze into eyisipho seValentine. Angibange ngisakwazi ukubuya ngizobonga ngoba kuningi okasekenzeka mhlambe kwakunga-eda Mphathi kwenzakalani? baba Miyeza thina siyamuzwa loud and clear ifoni yakhe nenkinga usuke ngasemadanyini la namaselesele futhi awuye ngasendlini. Yeah, akubange ngisakhona ukuthola isibindi sokubuya ngizokhuluma into ephathelene nemali ngoba kwase kuvele sekukhona izinhlamba eziphumayo. Ebese futhi ngizodlulisa uxolo kubafowethu laba sebekhombisa ukungezwani ngenxa yokuthi ubani useka bani. Isidingo sokuthi kube khona abantu abagcina sebexabana bodwa ngenxa yokuthi umsusa we-content ayanda. Kwesinye isikhathi kungiphatha kambi ngoba umuntu uma ehlele endlini awumazi ukuthi ucabangani. Abanye bangagcina nje bengazwani ngempela bese igama lithi ke hayi ile yanto kaTamara. So bengizobonga lokho ngiphinde ngamukele noma ngabe yini eninginikeza yona njengesipho kodwa ngoba ngishilo ngathi okuningi ngoba kuyimakuvalwa namhlanje mhlambe sekuyovela futhi emakhamba isikhathi noma emva kokuthi kubonakala ukuthi yini kahle egcine iphumela obala yenzeka. Ngiyabonga. Tamara siyabonga angicacise lokho ungathi umyeza wadla imali. Kunomfowethu owangifonela ngomhla ka19
umyeza kanayo ifoni. akekho serious. Omunye umuntu ekufunale naye kaqoqela o-10 athenge ifoni. Nenkinga. Hayi lutho akayosebenza kuqala bese eyahola ngeke akukho umuntu wendoda ozoqoqelwa imali uzosebenza naye ngabe futhi ngingamkhohlwa naye ngoba khona konke lokhu kodwa uyena okwazi ukuthi elokhu emile ngendlela ebenza ngayo ukuthi mhlawumbe abantu bangadikibali efuna ukwenza isiqiniseko sokuthi khona okwenzakalayo. So naye ngingambonga nje eyedwa ukuthi indlela mhlawumbe angiseke ngayo kuze kufike ekugcineni bese kuba abanye bebe ngaphansi kwakhe bebe supporta yena, abanye bebe supporta ngephuzu lokuthi mhlambe ubhuti Mavava ngiyamazi mangenza into hlele ngiseka. So uma kukhona yena kulolu hlelo nami ngifisa ukuvela. So bonke nje labo bantu labo ngingafisa ukubabonga, engibaziyo nengingabazi ngamagama kodwa ngiyabonga kulaba abayikhombisile ukuthi bakhona. Bobhuti abakhona angazi ukuthi kwenzakalani la kwelami side ngathi kunenkinga ekhona angazi noma mphathi uyangizwa yini. Uyezwakala bomnyasa. Alright ngifuna ukucacisa lokho Mana-ke kuqala before ucacise bana before miyazi ucacise uwazwile kodwa amazwi-ke okubonga kaThamara noma bese ngingamukela lana ngazi noma ama-airpods ami mina umsangano la engofakile. Ake sindlaleleke lapho before ungeneke nawe. Thamara ndodakazi siyathokoza kakhulu ukubonga kwakho kuzo zonke izimo abantu abadlule kuzo ekutheni ugcine le transaction yenzeka. Siyathokoza kakhulu amazwi akho amahle nasinika ugqozi nakhombisa nje ubuntu kuwe ukuthi ekugcineni singakwenza konke kodwa umuntu uma engabongi sike sibone ngathi izinto ebesiyinikela ngothando ayimukelekanga. So kukonke nje sithathdlulisa ukubonga nakubo-ke obhuti abadala omyeza siyazi khona abantu abebenikela emagameni abo njengoba ubusushilo noSikhakhane lapha khona abaningi naye futhi akunikelile okukhulu. Mhlambe sothi uma kuhamba isikhathi sesihleli phansi sekubona ukuthi ikuphi nakuphi esikutholile ipholo liyaphuma iPhone iyatholakala in sibuye futhi size kuba abantu nawe futhi usuzobavezela kabantu izipho oyitholile nanokuthi-ke going forward-ke yini-ke esifisa ukuyenza-ke enhle futhi ewukunikela emphakathini. So baba umyeza bengizama nje ukubukela amazwi amahle asedlulise indodakazi uThamara. Awuqhubeke-ke mfowethu siyathokoza kakhulu. Bhuti omdala uMasango angibonge ngi-appreciate ngayona yonke into. Bese ngiza la angithanda ukuthi ngelilanga kuvela ukuthi kuthiwa usibanibani wenza ukuthi mina-ke iqiniso siyahlala kulona libalulekile. Ngomhla ka-19 ngathola i-call I think kwakuyi-war 5 intambama from ubhuti uGay kwaba nosisi uMamcineka owathi ongenayo imali ofisa ukunikela ngembuzi wenza njani ngoba ngifuna ukuthi kube ngathi sasinarrative istory. Wathi uGay uzoyithatha yena imbuzi ngoba wathi kwamaphumulo lomfoloyo wathi uzoyithenga yena imbuzi yale nto leyo. Angimazi mamcina noma ukhona la live maye khona la live singakujabula avele even ku comment section. Kuleyo nto leyo ngizomkhumula nomfowethu lo wenkomo. Kuleyo nto leyo ngangilindele-ke umfowethu lapha uGay ukuthi uzongithinta angi-update ngalona lonke udaba ukuthi kwenzakalani. Akukho engikwaziyo kwahlehla kwabasemva ngoba wayengithintile umfowethu wayengathintwanga yimina uyena umuntu wangithinta wakukhuluma sakukhuluma eceleni before size la live ngaze ngamndedozana la live ngamfaka as a guest of that day. I think it was Thursday or Friday if not mistaken. And then on the first day we were able to make in 2 hours from 8 to 10 it was more than 20k. The last time in check balance kumamzimela
ngazange ukuthi ngimenywe omunye wabahlonishwa ongakufuna ukudalulwa ukuthi ene offer enayo sathi ngathi mina no ngoba kukhona isikhwama esikhona angithatha u2000 rand lapho ngikwazi ukufaka petrol ngikwazi ukuyo attenda leyo matter leyo eyayikhona ngaleso sikhathi leso so i-support yaba khona yabankulu so sengifuna ukugcina lento le futhi akekho umuntu ongathi kwafakwa i-account kaMiyeza uMiyeza angazi ngibe ne-account yami ngiyazi mina ukuthi ithini yonke i-account yayiqala odabeni likwaThamara nomuntu onoCapitec waye confirm ukuthi umazimela ngasona sonke isikhathi uma ngabe kuthiwa ufaka imali yakhe esikhwameni Nginombuzo wodwa. Baba Myazi, siyathokoza nge-clarity mfowethu. Ngicabanga ukuthi icacile siyayizwa. Ngifisa ukudouble check-a la ukuthi endabeni yembozi lapha noMapholoba. Akukho uMapholoba ayevive ngakho-ke yena-ke decide ukuthenga le mbozi. Akukho nokwakhe eceleni. Number 2, sazothola lapho ukuthi uBhaka, King Bhaka yena engapledge ngani. Mhlawumbe ukuze sigcine silitholile iphola asibuke ama-estate akhe asibuke ini kodwa naye besifisa ukuthi elule isandla silekelele kule nkonzo. Ngiyathokoza kakhulu. Alright bhuti omdala akukho wayethe uzokwenza isupport wangafuna ukuyidalula. It was live on TikTok. Into eyaba akayiqinisekisa uMamcineka ngiyamfisa lo muntu wesifazane ngabe ngaba khona la ku live ngoba wathi yena unembuzi angasupporta ngayo wase wathi uMapholoba uzoyithatha yena ngoba wathi lo muntu wesifazane ukwamaphumulo futhi nami ngifonelile nje okokuqala waye confirmile ukuthi cha uzovela ngakho akuthanda ukudisclose kodwa ahlangane ku live ntambama mase kuvela umuntu kwakuMamcineka othi yena unembuzi wathi yena uzoyithatha bengingakaze ngimfoneleke ngimbuza ukuthi umephi kanjani. Moving forward uPapa G waveza ukuthi i-interview yasokhuzini ngamtshela uPapa G ngathi mina angikuthanda ukuthi ngoba umsakazo is governed by it's a BCSSA if not mistaken ngiyazi ukuthi kwakuzoba nezinkulumo ngoba lento ibinyakazisa imizwa yawona wonke umuntu okhona so kungenzakala ukuthi Thamara agcina aluze content ngathi yonke into ayiqale kumina ngangizwe ngathi futhi kuzoba ne-interview yenhlaka production yaqala kumina noma ke ingakazi iziyenzeke nakuThamara wangitshela ngoba ngamtshela ukuthi wonke umuntu oletha anything egameni lakhe ngoba sikanje yonke le nto leyo awungitshela ngoba kufuna ukuthi iqale kumina ngiyazi ukuthi isima kanjani kwenzakalani ngifuna ukubeka lokho kube sobala moving forward supportwa even nabantu bamabandla khona umprofeti owangifuna throughout omunye umuntu ngoba wagcina engavezanga noma engavelanga nje nathizeni wayethe invite uThamara angikwazi futhi ukumdisclose igama lakhe ukuthi ubani wakwenzakaleni kanjani ngoba lokho kwakusuka emizweni awekho umuntu wayephoqwa ukuthi kwenzakaleni ngasona siphi isikhathi bathi abantu nawo 2000 rand kapetrol angicacise lokho as much as ungasuka eThekwini uhambe yemkhuze noma mhlawumbe ophongolo uphinde ubuyele eThekwini uma ubhuka ukuhamba even ukuthinta ephaketheni lakho awukho upetrol ka2000 rand ongahamba ngawo usuka eThekwini ubase eThekwini uhambe yemkhuze uhambe uphinde uthi uyabuya kanjalo nje ku2000 rand kapetrol ufuna ukucacisa lento le mhlawumbe abantu abazazi imoto dlula mina alright Myazi yebo bhuti omdala ngizosho nje okuhlukile nabafowethu angazi nokwenza ngoba ngicabanga kancane ngicabanga ukuthi usisi uThamara ubongile ukuthi isupport ayitholile kubantu yiphi nayiphi ngibona singekho isidingo sakho konke lokho ukuthi ubani wenze ini ngoba leyo nto unabantu egcina ibashaya njengoba kuke kwaze kwafika ekutheni sekuba nabantu ekuthiwa ngeke besasupportwa nabento nabazenzayo ngoba
besupport umuntu okhuluma into engathandwa abanye abantu. Ngiyacela mina namanje ukuthi ngoba usisi uThamara ubongile ngenhliziyo yakhe yonke sikuzweni lokhu akushilo konke lokho kudisclosure angiboni ngoba akukho la ngikhumbula khona usisi Thamara ethi yena ubazi ukuthi imali ekhona imali engaka imali efike kuyena imali engaka angikhumbuli nje ngoba yabo yonke lento esiqala ukungena kuyona mina isizongenza ukuthi ngicabange okunye mhlawumbe okungekhona. Ngiyafisa nje mina ukuthi sime kulokhu esesikuzwile sibonge support kubantu abasupportile noma abasupport uThamara sibonge nabagxekile. Ngiyabonga. Mana kancane ke Miyeza ngiphinde ngiphose nami mhlambe siyathokoza kakhulu iseluleko Mathula mhlambe okunye bengifisa ukuthi ubaba uMiyeza angithi sesibongile ke kwabanikela siyabona ukuthi simeke kuphi simeke kanjani simeke ngebhadi sitshekile ipholo la lithanda ukungafinyeleleki kahle kulo yikho ke bengifisile kumbuzo wami wesibili ke baba uMiyeza ukuthi mhlambe ngoba esasekhona nje asiyisheli ngoba igovozile bababhaka kodwa mhlambe sesidlula nje ngoba sinako ipanel ukuthi ubabhaka mhlambe kulesimo esibhekene naso mhlambe engasiweza kanjani engasikhipha kanjani kuso ukuze mhlambe sigcine sifike la esifisa ukufika khona. Masango before ngithethe bababhaka angikucacise futhi lokhu mhlambe kwasala kwabaningi ipholo ngakelifisa ngokwami not necessarily as in ipholo ngoba ngeke sithenge imoto ka 200,000 singayenzile i-background check kantombazana ukuthi ume kuphi kanjani ekhaya ngoba imoto iluze ivalue ihambile ihlele endlini ihambile noma ingahambile each and every day imoto iluze ivalue uma wayikhipha egarage. So i-Tez kwakuyislogan ipholo kwakuyislogan but our first wish and everything ukuthi sikwazi uku-accumulate noma si-achieve imali efika kulelo zinga lelo ukuthi ipholo masilithenga lingathengeka noma indlu ingaphuma at that time. I think leyo nto leyo ngayenza yaba clear ngiyaxolisa uma ukuthi yapsala kubhuti but ngisho ngithi sesinalo i-Tez lika 20,000 rand of which iskipper leso selentozana segucci excuse me moving forward ukuthi no ahlanganiseni i-Tez kwangabe mhlambe ukukhombisa ubulima ngoba abantu bekhala makuthiwa mhlambe usisi ngoba emncane engaka ekhaya ayikho even ngisho indle ephilayo but bese sigijimela ukuthi thina siyibandla siwenza lokho ngangithe before ukuthengwa ipholo sibalekile into ye background check ukuthi uhlalaphi kukuphi naye ekhaya ngoba kunabantu abasebenzisa ikhaya as an advantage yokuthi bathuke uThamara. Angikuvimbike kule yokuthi ngoba sesinenkosi enkulu uKing Bhaka la yezinyanga zonke ekhona zakwaZulu Natal nakhona konke eSouth Africa naye engaliveza uvo lwakhe phezulu kwayona yonke into eyenzakalayo asikuvimbi lokho ngoba naye mhlawumbe uqhamuka na something engabe khona. Ngicela ukuthi ngikuthethe la kuyena bhuti omdala la kulentozana ku live ngiyabonga. Ngicela nje ukubingelela futhi again yabo. Ayikho into engiyaye ngiyiqaphele ngokuthi uma ngabe ngi-invitewa bese ngithola ukuthi kahle kahle yini inhloso yokuthi ngi-invite yabo. So njengamanje inhloso yanamhlanje ukuthi ngi-invite it because sekuyavalwa njengoba kuvalwa kubalekile ukuthi nami njengomuntu osebenza ngabantu abahlukahlukene ngibe ne-comment uzwe kahle ngisebenza ngabantu abahlukahlukene yabo. So ayikho into engijabulisa njengokucontributor kunoma yini kodwa ngathatha isinqumo esokuthi noma yiphi i-contribution engiyenzayo izoba private because abantu abaningi bagcina besebenzisa i-social media ukuveza ukuthi basize abantu abaxakekile yabo. So as a result
bakhona abafowethu engingacontribute empilweni yabo futhi ngezimali ezinkulu kodwa angakaze ngishow off zikhona izikole ngeke ngafike nganikela kuzona angakaze ngishow off isinqumo engasithatha ngenxa yokubalekela le busy yaka social media ngiyamthanda kodwa umfethu uMasango lapha ngoba uyile nhlobo ethi noma raise point kodwa futhi aphinde futhi ayikhuze yena ngoba uyasho ukuthi no bhaka mfethu asisho ukuthi siyayishela ngoba nakho ihleli kabi kodwa sesisale siyasho cha Masango kunjengoba usho mfethu yes ihleli kambi mfethu ngiyathembisa kodwa ukuthi uma ngabe uThamara ngoba sengimbonile ukuthi uhlakaniphile icontent enye azoqhamuka nayo ezobe isiqinisekisa ukuthi bonke abantu ngokuhlukahlukana iyabahlanganisa ibenza ukuthi wonke umuntu azizwe nami ngizocontribute mfethu lapho ngiyathembisa futhi ngiyoba wokuqala njengoba ivalwa namhlanje le asiyeke ivalwe le kodwa enye ngoba umntwana esengimbonile ukuthi usharp kakhulu futhi nespirit siyamthanda enye azoqhamuka nayo kodwa aqinisekiseke manje ngoba sengimbonile ukuthi uyathayima ibahlanganise bonke abantu abahlukahlukene because sibuye sisebenze ngabantu bafethu iqiniso liyakhulunywa and mangabe usebenza ngabantu kuba nabantu ababa ama potential customer ama potential buyer whatever you may call it yabo so kumina okwamanje abantu abangisupportayo ukuthi ngibe kule level engiyiyo yilabantu ababukeka bengawa understand amaqiniso akhulunywa uThamara yes amaqiniso kodwa abawa understand ekubeni bona abayi potential support yami yabo so as a result ngithi asiyekeni le idlule ngoba vele ngifike ngo last minute sekuvalwa kodwa azoqhamuka nayo ngingafaka noma into engakanani I promise. Mina ngimzwe kahle baba uNzama. Baba umyeza. Pusikhona ngikhona. Mina ngathi baba uNzama konke asekushilo mina ngizwe kahle. Kodwa ngizoncika la ekuthenini abantu ngiyafisa mina ukuthi bayifundise ukuthi umuntu ungathi mamphakela ukudla bese umtshela ukuthi akakuhlafune kanjani. Ngoba uyena osukazi ukuthi ukugwinya ukudla mase kuhlafune kangakanani. Le ukuthi ingane yini ekufunakala yenzelwe yona yini eyona exakile ayibone ngathi umphakathi usufuna ukungena kokuseceleni kanti phela ingane ayikaze isho ukuthi ifuna idonation kwaba yibona abantu abayishozelayo ukuthi ingane bafuna ukuyilekelela bayiphi support abasuku abantu ukuthi bese befuna ukuyidrive ukuthi ngoba inikezwe support nesupport enikwe yona ayenze 1 no 2 no 3 ngicela lokho mina kodwa umbono phela nanginqumi nami ngilutho Buti ngoba angesikwenze sikuconfirm konke la ku live since kunabathakathi nalona lokuhlobo abangahambisani neinitiative nabahambisana neinitiative ngicabanga ukuthi okubaleka kakhulu kulesi sikhathi lesi ngoba kwakwenziwa ngothando kungaphoqwe umuntu okubaleka kungasikhathi lesi uku-appreciate wonke umuntu owafaka isandla kanti futhi ngakubalula lokho kubantu engangibacelile bonke abalandela ingane content yabo bakukhombisa abantu ukuthi bayakulandela ukulandela kodwa noma into ibajabulisa they can't even take even a single 10 rand on their pocket ngoba ngeqambela ngabantu abasitolethile nabantu abafaka isandla abafikile even na 100 ngeke ngiqamba manga into esiboostile kunabantu abathi mabelandela into babe neqiniso for the sake that sibe nobantu abakwazi ukudonate imali engaphezulu ko 10,000 noma ngo 10,000 as an alone usitshela ngokusobala lokho ukuthi kunabantu abathi babethanda into noma bephila kuwena noma ubaphilisa bakwazi ukuba nawe lokho ngeke ngidlale ngabantu and futhi akade bekuthanda ukwenza kwangenzeka siyabonga sibonga lonke uhlobo lomuntu ngoba siphila ezikhathini engafani but mina ngangicela nje a single 10 rand per person ngaze ngathi
uTamara into ufuna sikhulume ulandelwa ngimfice esalandelwa abantu aba close to 300,000 bekafikile ku 300,000 so ngathi nje aba u200k abamfollowayo ngicela nje kuphela a single 10 rand to them. Unfortunately iqiniso ngoba kuyinto engekho umuntu uyakulandela ezoba icamera empilweni yakho ukuthi kwenzakalani kwenzakala ngendlela okwenzakala ngakhona not even like a single 100 of people abakwazi kumsupport but akuliwa nalabo bantu labo ngoba kwacelwe isupport futhi wayengasho nguThabara ukuthi ulambile noma ucetha afakwe imali noma acetha wenziwele ini kwaba initiative esuka kubantu abaseceleni even on a single day whereby athi ena ngisupporteni ngithandeni kuletheleni imali nani and ngicabanga ukuthi ngoba okwakwenziwe kuyaqala noma kuyagcina namhlanje asikwazi kodwa nje leyo initiative leyo ukubonga wonke umuntu okusuka uthandweni abafowethu bebehlezi bekwenza beshare even ama proof of payment even from my side isikhathi esiningi siyabonga ngaphansi kwegaba likaTamara nangolikaMiyeza noma likaMasango ubhuti omdala ukuthi sebebona ukuthi siyabonga and into ithu ubhuti omdala uMasango umile entweni yakhe license siyabonga kakhulu yonke into bafethu mina ngidlulisa nje ukubonga ukuthi okunye kanjani njanyana angihlangane nakho siyabonga nje kuphela iyona into ebaluleke kakhulu ngaphezulu kwazona zonke izinto ukubonga into eyisuka othandweni yenziwa abantu ungaphezulu kwayona yonke into ngisho ngathiwa awufaka 10 noma 5 noma awufisa ukwenza but ukubonga bhuti omdala neappreciation ngoba kusuke enhlizweni imali into esesesive kakhulu but ngoba kusuke enhlizweni kubantu siyabonga bafethu siyabonga kakhulu angazi Masango usekhona lapha mhlambe bamnyazi ngibonga ithuba nami sengizokwehlela ngezansi cha ngizoqala nje lapha kuBabunzama ngisithokoza kakhulu impendulo yakhe ubaba kuyasho uchithile khona impela hayi akabambeki ya kodwa ke uke washo ke Mnyazi ukuthi usmart ngiyasola futhi vele ngoba bendawonye lapha noSikhakhane khona lokho abalokhu behlebelana khona kodwa ke okuyikusikhulisa ke kulo life mhlambe siyabonga babhaka in the near future i-contribution ozoyenzela ingane noma ngabe yini njengoba usudiscloseile siyathokoza kakhulu mhlambe ngiye la kuMathula ngiyawezwa i-comment yakhe uSibali umebeka indaba yokuthi umuntu ngeke ufike umfake ukudla emlonyeni bese uthi akahlafune kanjani noma intetha ayifane naleyo kodwa mina ngisuke ephuzweni lokuthi into mhlambe yangenza mina ngafocusa kulokhu engithe ngipledge ngakho kwaba i-initiative yokuthi nakho okuzokwenziwa yabona so manje angazi ke kushuthi ufuna ngiyiconverteke le uma ukuthi udadewethu undodakazi Tamara mhlamba ayisezukuba ifocus ilentoza injengePaul ngithi hayike indodakazi mhlambe ilicense ngabiza neLenas ngabiza 5,000 ngivele kube yiyo into engidlulisayo mhlambe ukuze kuzosheshe kuhambeke kuyeke phambili kahle mhlambe ngoba angazi mhlambe I'm subject to be advised babumyezwa nawe Sikhakhane kulokho ukuthi mhlambe nami ngikwenza okunye in a smart way ukuthi kungalokho kuthiwa hayi license lena kanti ngoba mina ngangisusa from the point ukuthi ku contributor for into enjengale yabona so ngiyacabanga ukuthi nami ngiflexible ukuthi ngideviate uma ukuthi siyinhlelo ziyabuka ukuthi hayi ungathi la siya ngakhona kumnyama asishintsheni siye kwenye position instead of ukuthi senze ke njengezivumelwano lokwe license ngideviate ke nami ngithi hayi awubambe nakho ongakwazi ukwenza noma ngabe yini ofisa ukwenza ngakho ngalenkece bengithi mhlambe ngizoyifaka kulokho kwamaphepha okushayela ngiyathokoza kakhulu ngethu bhuti omdala i-offer yakho it is materialistic makusho abantu abafundile ungadeni kwamnyazi angena umuntu othanda ukungena umuntu mayikhuluma kodwa ungixolela cha ngifuna ukungena lapha kuBabuMasango cha babuMasango okwakha kufana nalokho ebengikhuluma khona mina bengikhuluma kulokhu kokudisclose indaba zezimali ukuthi ezinye zenzeni nani okwakho kwavela nje kwaqonda ngalesi sikhathi nayo sisuThamara wakujabulela nathi sakujabulela ukuthi
i-support ompha yona inhle siyayithanda. Ngicela ukwakho ungakufanisi nakho konke lokho okudisclose-wayo okunye ukwenze ngendlela owakufisa ngayo, not ukuthi ukhiphe imali withdraw imali uyise kusisi uThamari. Lokho engicelayo. Siyathokoza kakhulu Mathula, siyabonga. Hayi ngicabanga ukuthi sengiyabonga kuphelile konke. Bhuti Masango, uThamari uyaxhumana naye konke kuyosala ezandleni zakhe. Angazi noma lokhu disclose yini. Kwenziwa a pre-approval la yenye into ye-home finance yokuthi bamakhele indlu ekhaya. I-approval yayithi 169,000 namasentanyana eceleni. Ngakwenza kokwakusemandleni noThamari angiprovide ngakho. Kwase kwasala a proof of ownership yasemhlabeni weNgonyama Trust. Kwacela nengane ukuthi kusubmit kwasala i-PTO engesendwanga from iside kaThamari. Kunomuntu wangithinta eceleni wathi ufuna ukwenza yena ngekhampani yakhe waseba nama requirement akanawo. So kwacela wakala lo nto leyo. Namanje ke bekuyinto engazitholakala kuThamari ngenqamba manga. Wayinikelile umfo owayekwenzile le nto leyo ukuthi ufunani nani akwenze kanjani. So kwasala from iside kaThamari ngoba wayengekho emakhaya, kodwa nje kwakufunakala incwadi eyayitholakala e-ofisini lenkosi noma enkosini yasemakhaya. Ngikhuluma ngenxanye yezipho ukuthi kwahambe kwafikaphi ngoba ngakusho lento leyo ngamselela even incwadi i-pre-approval siyenziwe bam-approvele ukuthi no engathola indlu yenani elingaka lo wayekwenza. Kwase kusala kudadewethu ukuthi mhlambe submit izinto necessary zakhona okwakuyi bank statement noma i-proof of account ne-PTO. PTO kakhulu engicabanga ukuthi yamshaya from emakhaya lapha bakhe khona eMandeni. Angizwa? Kanti finance No. Wangakhokhi ngisho even a single cent. Ngileto ngangazi no finance phakathi, but mina umuntu ongayibizi kahle igama lakhona, not as if ukuthi wayephiwe i-credit ukuthi uzokhokha inyanga nenyanga. Cha, kwakungekho kanjalo. Bakubeka nje ukuthi no akakudingakali lutho. Into abayifunayo kuyena ilokhu nalokhu bakwazi uku-approve. Kwayefuna ukwakha ngemali azoyiclaima kwi-trust yakhe. Engathi une-NGO lo mfowethu lo into kanjalo ukuthi angithandi ukudisclose ngoba baningi osathana bengaze be-disqualify into yakhe. Kodwa nje wayekubekile ukuthi akafune lutho, ufuna lokhu nalokhu kuyena eyakhe ikhampani Ngibuza mina ukuthi before i-site nomuntu kuboka Thamari phela wayengamthengela isite, wayezohambe kwakha kuboka Thamari ukuthi yini leni yayisifunakala submit, kanti wayezoyoclaima kwi-trust yakhe yini yena noma wayefuna into ezohambe yoboleka ngayo imali mayezafuna ama-bank statement. Kwakuyi-trust yakhe bhuti omdala, ngakubeka kanjalo. Kodwa ngizozama ukuthi ngikuthole eceleni ngikuchazele. Anogada neza baningi abakhandi bama-TV abasebenzisa ulwazi endaweni e-wrong. Ngeke nje mina ngiyikhomithi ukuthi ngizofika kini ngizokwakha isibaya bese kuthi mase kufunakale ngiyokwakha isibaya kini ngiqale phansi ngithi kufunakale i-approval yenkosi noma yomakhelwane engane ngiyosakha egcekeni kini. Futhi ungadlali ngathi kusebusuku asilale soze siwume manje. Sozezume sikhuluma inganekwane, kodwa ke ngicabanga ukuthi makwenzakalile with all necessary requirements ngiyokwazi ukwenzekile makwenzekile ngohamba ongcono ngiyokhuthuza ngisho umuntu emgwaqweni ngiyokunika u-5,000 ngeke kwenzeke lo. Hayi khona mase kufuna ama-terms and conditions amangaka mbabumyazi. Hayi nami sengithanda ukushaya amakhala manje. Mhlambe lokhu okusho uSikhakhane mhlambe sesingafuneka sikubuka ngenye indlela ukuthi lokhu angeke usilekelele futhi ngeke kuze kusasebenza sidala. Funeka kube umuntu nje oqondile ozothi hayi ngoba nanti ibala na indawo kubeka ilentoza
uyokwenza i-quotation njena ne-hardware ethatha i-material eyibeka egcekeni kuphela. Ngaze ngafisa kanti njalo Miyeza kumnandi ukukhuluma ngamadatha ku-TikTok. Mlalela. ngaze ngafisa webobhuti abadala ukuthi engathi ngamfollow umfollow azoyichaza uma ngabe comfortable la kodwa yena ukuhulumeni kodwa ngaze ngakufisa ukuthi ngabe ngayichaza la. Anyway ngicela ukuthi ngivale sekwanele sengaphezulu kwesikhathi kade sikuhlelile noma sikuplanile kukhona angazi masango noma unayo into ongayidlulisa noma nenkosi enkulu lapha King Bhaka ukuthi mhlambe bekhona amagama but nje sengicela ukubonga kulesi sikhathi lesi and bekugcina sikhuluma ngento noTamara kowami live bekugcina namhlanje okunye sengiyoku-introduce mhlambe ngama-post uma content akalele from TikTok kuphela kodwa nje akusenayo into mhlambe ngathi ngiyobuya ngithi ngimile ekutheni ukuthi nokuthi sesidlula isikhathi sakhona ngibonge. Siyabonga kakhulu baba Miyeza. Siyathokoza kakhulu. Tamar angeke ngibonge kulokhu mhlambe koku-accept initiative engaphansi kwegama lakho nayona yonke into ebekhona. Ngicabanga ukuthi ngoba singabantu abakanje nawe sahlangana la ku TikTok noma engakubona la ku social media ngaze ngak-invite through abafowethu ngibonga ukuthi ukwazi uku-accepta lokwazi ukuhlonipha sengicela ukuthi lesikhathi lesibeke ukugcina sivala ukuthi konke okwenzakalile ngaphansi kwegama eli-involve uMiyeza okunye wozenzela throughout wena but njengoba lokho kade sikwenza bekunegama lami sengicela ukubonga sengicela ukwenza i-closing remark okunye okuqhubekayo umuntu uyozama ukuthinta eceleni okuyiqiniso noma ngamanga uma kumele ukuthi umuntu akuposte noma ak-announce la ku social media siyokwazi ukwenza kanjalo bekuyilanga nje lokuthi namhlanje ngoba sasiplanile from umhla ka-17 18 19 kuqala yonke lento le yayikhona ukuthi ovela kumhla ka-3 sengicela ukuthi ukubonga nokubonga nawe kulesikhathi lesi ngiyabonga abafethu kubona wonke umuntu obekhona nokwazi ukuthi usijoyina ngoba ingxenye yethu la ku live niphile njalo ngani zakwethu kuqhubeke nokunye ama initiative azoba khona sikwazi ukubambisana ngiyabonga. Asiyathepha Mbalisi. Ayathepha manje sithando yathepha. 3.5k Antoinette, hayi Antoinette niyathepha. Nina nabombali. Guys, you are tapping, shame. You are tapping the screen. You are tapping the screen. You are tapping the screen. Thank you so low. Mara uthini mara yona siphithile lapha kimi ngomna ngiboni manje. Ngiyabona ukuthi ngibhalele. Siyabonga. Thank you, Tyler. You can drop me. I'm sleeping, lol. Why are you sleeping? Good night. Thank you for supporting my sister, Mary. Thank you so much.